ukuthi bakubophe ukuthi wena uyinyanga trespass. Sengivumile kuwe wena. Njengokuthi uRamaphosa uplan uqedile, cabinet yakhe useyikhethile, eParliament useqedile, lana akazoshaya khona last number uzokugweba wena. Bazokushaya nje ngo2 years phakathi ugqoke uorange. Siboneke futhi uzoyiswa le Robben Island. Ya lo ungana network unganalutho. Uyosanganela iziboshwa lapha uyozuyeka uyophuma usuyikhola uyophuma usonta kaShembe wena. Wena usazoba iNazareth wena. Wena uzokhuluma noMoseveni, uzokhuluma noKigamba ngikhulume nomnangi wangwa ukuthi bakubophe ukuthi wena uyinyanga trespass-ayo uhambe yokulapha kwamanye amazwe ngaphandle kwemvume. Awunayo imvume yokulapha internationally. Awunayo imvume yokulapha internationally. Uhamba wona mithi uhamba ngokwendawo ngokulaya ngokunaya khehlelezi. Wena usuphuza inyongo wena siyakhala manje. Yebo, awunayo imvume yokulapha futhi wena uzoboshwa u-lifetime. Ngona ngilukhiye ngiyabonga amakhosi into eyibhulayo wena iyona. Mina nginacala ke mina ngigwetshwe. Maye befuna ukudlala ngami bangamnika wona lo 2 years.